Awungitsheli unazo izingane before umshado, ubaba wezingane zakho ushadile nomunye umuntu, noma ubaba wezingane zakho unomunye umuntu wesifazane osekhona empilweni yakhe nje abaphusha naye impilo. It's a story time. Sondela. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. It's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Yeah, hey, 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 hey. Sanibonani, welcome to Dumelang. It's another story time. Khumbula ke izitori zala ekhaya ziyakhulisa. Siyakubonisana nje ngayo yonke into eyenzekayo empilweni. Ngiyacela ukuthi ucommente, ulike, usubscribe, ungawaskipha ama-adverts. It's very important. Ungasipha ama super thanks. Kanti ke you are very welcome to join our channel memberships, which starts from 20 Rand a month. Super thanks you can give us, it starts from 14.99, which is 15 Rand per super thanks and upwards. Udadewethu unenkinga. Uthi sisandile ngashadela kwenye indawo. Uma ngishadela kwenye indawo nginabantwana ababili. Ngino 5 years bese ngizoba no 2 years. Uma ngabe kuzoba ukhisimusi ubaba wabo uyaye abacele. Nalo engishade naye futhi akanayo inkinga. Awungixoxele wena uye wenze njani ngayo, but into ebekade ngingayazi mina off late ukuthi kanti ubaba wabantwana usenendawo yakhe asihlala kuyona. Mangabe mina ngisuke ngivakashisa abantwana isikhathi esiningi ngangisuke ngibavakashisa kagogo kubo kababa, ngoba nobaba wabo naye wayehlala khona. So ngikhethe late leyo ukuthi kanti umnumzane lo usenendawo yakhe and kuleyo ndawo yakhe ahlala kuyona uhlala ne-girlfriend yakhe. Okay. Lokho ke ngikuthole emva kwendaba sekonakele. Uthi nansi inkinga la ikhona. Sisandile ngivakashisa izingane zami ziyodla ukhisimusi. Okay, is fine, izihamba izingane. Njengenjwayelo ke umuntu wesifazane uhleze nje unenimba yokuthi ufuna ukwazi abantwana bakho ukuthi ba right yini. Njalo mengibafonela isikakhulukazi mengikhuluma nalomdala uyayathi ba right, ngiba video call, ngifonele nobaba wakhona athi hayi si right ntonto. Uthi abantwana mase ngibalanda ngomhla ka5 January sisandile, ngifike ngathola a shocking situation. Ngithuke nganqinqazela, ngavevezela, ngaswela ngaswela into engizenza yona. Uma ngifika lo omdala right, lo owesibili omncane sisandile angazi noma utwayi noma ukungagezwa noma kwenzakaleni noma bayenzeni ingane yami iphihlike izingalo zonke, ibolile, engazi ukuthi nezinto engazi zama boils amancane engayi understand ukuthi iyini nokuthi bangwayeni. Okubhlungu nawo konke, 2 adults ahlezi nalengane endlini awayise clinic. Ama clinic awavalwa sisandile ngefestive. Noma ke ama clinic ebevaliwe. Why bengangifonela ngabangitshela makazi bani ozothatha ingane yakho la enotwayi ubona ukuthi wenze njani ngayo. Thina sinazi isikhathi sengane ezinotwayi. Sisandile ngicela ukuthi ingane yami bayiyekile kanjalo. Ngithe uma ngifika ingane iphihlika izingalo, iyaze eqwimpa, iyayiqwimpa lento emengabe inqwimpile, ikhala amanzi, kuqobhoka kuphuma amanzi, imfimfe ibe ngazi ukuthi ifuna ukuba izilonda. Iyakhala ingane, uyayibona ukuthi is very very uncomfortable with the situation ephila nayo. Ngiyabuza kulomdala ukuthi kwenzakaleni. Uthi lo mdala naye akazi ukuthi kwenzakaleni. Bavele bambona nje uzibani lo mncane ebanje. Just out of the blue, maybe iqale kuyi heat rash kwasho ukuthi ayinakwanga or kwenza, kodwa nje uthi uvele wabona sekunje. And umesho lo mdala uthi nje into esanda kumqala. Ngiyabuza ukuthi ke manje mawukuthi into esanda kumqala ke ubaba wakho bengamsingane eclinic uthi hayi nami mangazi bengamsingane eclinic. Imagine ukuthi vele sikhuluma ngengane na 5 years la, is got no right to question ubaba wayo ngendlela akhuluma ngayo. Uthi hey ngizulelwe ikhanda ngingazi ukuthi ngenze njani, ngiyithatha ingane ngiyiphakamise, ngihambe ngiyofaka amanzi ngimgeze. Mind usisandile mangifika ngiyolanda ingane abekho boyi2, ngifika le ngane zihlezi zoyi2 endlini. Cabanga uthi ngiphume ngenhlanhla ke ukuthi indawo esecured la bahlala kuyona negate kuyavalwa and everything, kodwa nje kwa the mere fact ukuthi izingane bezihleli zodwa
ayizange ngihlale kahle leyo ngoba kusho ukuthi bekuyinto ejwayele ukwenzeka ukuthi throughout njengoba bezilokhu ezihleli nabo nje throughout the festive bezilokhu ezijwayele ukuhlala zodwa. Uthi Sisandile ngimfonele, mangimfonela athi hayi useduzane uyeza uzobuya khona, ngathi ngihlale kwaphela 2 hours umuntu ethe uyeza ngizobuya khona manje. Okay fine, ngibona ukuthi lo muntu akabuyi, ngiphumele kamakhelwane ngenhlahla kamakhelwane, kukhona usisi omaneloke engicalaza cause bengiloke ngiphumele eminyango ngiqalaza ubaba lengane ukuthi akabuyi yini. Bese yangibingelela lo sisi, ubukeka nje umuntu ofriend, bese yangibingelela lo sisi athi hawu uwena ma boy, uthi ingane zakhe zothuke zabafana. Hawu wena ma boy, uthi omunye ngithi ewe sisi mina ma boy. Uthi yo sisi unesibindi, ukwazi ukushiya izingane zakho nabantu abadakwa bavalela izingane endlini bahambe bayogroove ubusuku bonke babuye bedakiwe bangaziphekeli bazishiye zodwa zizibonele. Uyazi ukuthi lezi ngane zakho bezihlala la kwami bengiyiphakela zifike ngiyiphakele ngoba ubaba wazo bezikhiyela avala ahambe. Bese ziyeza-ke zisondele eduze kocingo sizama izinwabelo ocingweni bese ngiyayiqubula ngiyikhiphele ngapha. Kodwa nje lo baba wazo lo ebengazinaki izingane. And uhlala nomuntu wesifazane ongenandaba futhi i-girlfriend le ahlala nayo. Uthi yo ngifima okugcina ngizwa lento ukuthi izingane zami bezihleli nomfazi ongazizali ongenandaba, kungcono ukuthi bekuthiwa umuntu wesifazane onekhe ongenandaba odakwayo. Uthi baba izingane zami ngiyamazi ephuza kodwa angimazi egroove. Kusho ukuthi igroove into efike naye lo mfazi lo musha. Uthi hey Sisandile, ngicela ukusho ukuthi abantu besifazane abazele abanezingane, umuntu uma ezovakashisa ingane kubaba wayo akasazi isimo ayisa kusona ingane ngoba hayi kubila ngaphandle shem. Mina ngicishe ngabolelwa ingane kuyimanje njengoba ngikhuluma nawe, lo ngane esibhedlela bavele bafike bayi-admitha ingane nge-malnutrition, ingane ibingagezwa. Ngayithatha nje ngayifaka emanzini ngayigeza ngayihambisa eklinikhi, bathi nje sekufanele nje bavele bayi-treat lento from ngaphakathi. Wachaza kudokotela ukuthi hayi kubangelwe yini, kodwa nje ekugcineni kosuku ingane nje ngifika iphihlikile, igula, inganakiwe ingane yami. Cabanga into ebuhlungu kangaka, into ebuhlungu kangaka unganaki u2 years egula, u2 years vo ingane iyazinwa iyazikwimpa. And into eyenze ukugula kwa-worse bathi odokotela ingane vele ibigula imincika kanjalo inale rash, izikhuli ziba amabhanyazi iba amagaqa ibe namanzi ngaphakathi. It was developing i-infection, bekudingeka asheshe athole i-antibiotic very fast ukuze kufe infection le ebingaphakathi. Okuworse ukuthi ingane beyihlala ekungcoleni, umbhede la ilala khona ingane amashida wawashwa, izingubo aziwashwa, kuyashisa and ibacteria ithanda indawo efudumele nengcolile, ingakho egcine eze waba nje uboy wami. Uthi kuyimanje ingane yami isesibhedlela is recovering well, kodwa ke uyabonakala umehluko, bathe nje bazomdischarge very soon ngoba hayi badiscover nokunye ke emzimbeni ke engicela ukungakusho. Kuyasolakala ukuthi usisi lo ikhona into abebhizi eyifida ingane engalungile efike yenza omunye umonakalo o-extra emzimbeni wengane. Imagine bantu besifazane kanti senaba nonembezo njani. Uyakwazi ukuthanda indoda kodwa ungalithandi igazi layo. Hayi mina niyangidida. Uthanda kanjani indoda ungalithandi igazi layo? Ngoba phela the moment you say umuntu uyamthanda kufanele umthande namanikiniki wakhe. Wesi izingane nje izinto ezi-sweet ezi-peaceful ezingenacala, ingane nje ayivi nothando. Once wayithanda wayinakekela ivele ikuthanda izibonela uma. Mina ezami nje izingane zika-ex-husband wami, they preferred to be with me more than to be with ifamily kamama abo, ngoba umama abo vele wayengahlali khona, was staying in another country. Wayehlala le e-UK enesa khona ever since nje zizincane. Zange ijwayela nje from then ngafika lokho kuncane and the way ayengikhonze ngakhona, she knew ukuthi uma ngabe kuthiwa nje kuziwe eDurban kuyiwe ebumnandini ngoba kuyiwa kumamzane kusho ukuthi kuzoba mnandi lapho, ngoba that's where she actually got to be ukuthi anakekelwe. Kanti nina nenza kanjani ama-2K asenza kanjani mhlampe nama-90s khona into hayi ningibhalanse senenza kanjani hayi ake nishintshe ukwenza mani. Thanda indoda uthande nezingane, awukwazi ukukhetha, awukwazi nje ukukhetha ngoba nawe ngeke uthande uzalele indoda ithi mesiqonyiwe ithathe ivakashise izingane zakho ihambe izise entombini or usuwumfazi. Kona usho ukuthi uyoba umfazi onjani uma uhlele ukunakekela ingane usaseyintombi? Kusho ukuthi awumfazi walutho mos. Hayi awumfazi walutho. Hayi ake nishintshe ukwenza.